egengele ngaphuzi inaso nje isidinanyana nje isikole esincane. Kahle wena udakwa wena. Njengoba ungaphuzi and futhi awunayo imali kukhona into ongayenzi kahle. Uthini? Ngoba nabo abantu abadaka utshwala usebenza kubo even boss yakhe yaphuza. Kwena utakiwe. Kwena utakiwe. Le tax oyigibela umnini wayo yaphuza. Unama tax awu8 wena unalutho. Manje utakiwe. Futhi uphuza utshethe ungcono. Ungcono ngobani? Ubungcono lokho kusebenza kumuntu ophuzayo wena ungaphuzi. Hlanganaphi? Kanti yehlukene imbono yabantu. Nasi simehlala ngandla kwethu. Bafowethu isimehlala. Ayifuneki nje lonto. Ayifuneki nje lonto. Uthini yena mani imkhuza? Saka sayikhuza fulele. Zinja. Indoda mayiphuze guys. Indoda ayiphuze. Ngeke ubone lokho. Utshwala akuyona into yokuphuzwa umuntu. Yebo. Every Monday unesihlamahlama wena uphethwe ikhanda. Uyagula wena. Every Monday uzosigulela wena emsebenzini. Iyona impilo efuna ukuyiphila leyo. That's a good question. There's no happiness in alcohol. Why usho njalo? There is hangover. You must ask those who drink. The following day, they look like zombies. Let us look at the evidence. Nakuya. Mina nje ngilonga abakhona emhlabeni utshwala ngibazi. Yiko nje ngathi ngiyabunyanya nje. Ayikho i-decision ebheda njengokuthi awuphuza utshwala. Wena nje uhlezi usopa. Sibekile amabhodlela siyaphotha thina. Yena ubusiness juice. Ngeke mfethu spend 5,000 rand. Phuzela ukuthi nje uthi. Phele kanjalo. Save yourself from phuza face. Cha umuntu ongaphuzi bafuthi unaso isidinanyana nje sakhe. Yini lesotshwaleni kade? Uyazi lento moke wayiphuza uvela uzizwe ungasasabi umuntu ungasasabi lutho. Yey! Uzizwe wembathwa umoya wamandla uthi usaweza lamandla ithi lento ushintsha ulimi manje khuluma English. Look at this. Take out the sharpies in the mouth and booming goma. And booming goma, you're not gonna sing. Deni. Ababukeli bethu bawathumelile kama video abo bephawula ngalolu daba. Kulokhu asiniyeki anizukuphefumula. I'm so lost. What are you saying? Hey, sizomqina ngoJesu kulonyaka. Hey ma. You are a fool. Isikhathele yini kade nani nasiqina ngotshwala. How? Hey sisazoniqina ngoJesu bafana bami. Hayi bo. Soniqina ngamavideo eintshumayelo, soniqina ngamavesi, soniqina ngempilo, soniqina nje ngoJesu. Sisekake. Lonyaka soniqina ngoJesu. Soniqina ngezithombe sikhonza, soniqina ngamavideo sigida. You can't be stupid and foolish at the same time. Explain this thing to me. I don't believe in a white Jesus with blue eyes. Amen. Bonke abashumela, abashumela uJesu ongilomfana womlu. Shumela uJesu wrong. If you have a Jesus in your house, a white picture of a Jesus in your house, please burn it. That's a demon that is in your house. This is the son of the devil. Ujesu wamanga. Yazi ngeke abuye. Why? Because that man bamtrapa. They beat him proper. Ngiyamazi umuntu oshawe kahle ukuthi akabuyi. Word of the day. Word of the day. Noma ungane inkinga. Ungayeki ukuphuza utshwala. Ivale. Ayiziyakhala la ka TikTok. Ziyakhala siku loudspeaker. I told you. No one here is safe. Tango.